Ngiyabingelela egameni likaJesu, ababukeli nabathangami balolu hlelo olubizwa ngesifiso somusa, the other side of the story. So la guys, kahle kahle nje in general sizobe sizokhuluma, sizobonisana ngey'tori engingakhuluma ngazo. I-concern yami kakhulu into eyenza ukuthi ngiqale lolu hlelo, ngingasho ngizohlale ngikusho lokhu futhi ningixolele, but ile nto yokuthi akukhulunywa ngabantu esibahlukumezayo. Uya-understand-a? So thina siney'ndawo esiya kuzona guys eseziningi manje ngoba bayabona abantu ukuthi isitha sihlasela abantu abasha. Nede nje asifuni uku-accept-a thina mphakathi, asi-understand-ile ukuthi yini eyenzakalayo, kwenzakalani ngabantu bethu abasha. Kunalokho sesiyayisijwayela isimo, sesiya ngokusijwayela. Awucabange nje menginesibonelo kancane ukuthi usuyazi ukuthi ingane yakho iyagrova, ngiyalinganisa nje. Usuyazi umzali ukuthi hhayi lo uyahamba ngama-weekend, kwaqala ukukuphatha kabi lokho, but manje usuyajwayela, sekuzoba normal, usezoyaphakela ukudla ngisho engekho kuze kumfice ngaleso sikhathi okubuya ngaso. Angisho ukuthi ku-wrong, ningizwe kahle mina nje ngumuntu nje othanda ukubuka izinto ezangilimaza nami. Ngeke ngikhulume ngento engamlimaza ngomunye umuntu ngoba isikhathi esiningi abanye abantu bajwayele ukuthi uyakhomba kanti wena awuyibhekanga. Mina yonke into engizokhuluma ngayo kulolu hlelo isuke ilimaze mina, noma ngabe kuthiwa ubona kuphi, wazi ukuthi angidlali, aku-edithwanga lutho la, ngikhuluma ngempilo yami. Akuyona into elula, akuyona into elula ukukhuluma ngempilo yakho kumhlaba wonke, but ngiyazehlisa ngoba uNkulunkulu wangipha le mpilo yesibili. Sengikade ngangizama ukuphuma edakamizweni kungaphumeki, wathi uNkulunkulu ngizokwenza uphume, kodwa uma kukhona ama-families azosizakala noma ngabe ingane eyodwa mhlampe engakazalwa-ke manje because mhlampe ey'khona ngeke zili-understand-e lolu hlelo lwakho noma ngeke zikuzwe ukuthi uyithini, zizokujaja. But mhlampe kukhona ingane noma ungasekho eyodlalelwa ividiyo eyi-one, i-understand-e ukuthi kunabantu ababefuna ukuthi kusizakale umphakathi ngey'mpilo zabo. Abantu abangenile nabangangeni kuma-drugs babone ukuthi ubungozi bungakanani. So luningi lolu hlelo, ngiyohlale nje ngikhuluma ngalo. Angicabangi ukuthi lizophela ngoba it's a journey, impilo yami inde kakhulu guys. Uma ngase ngiyiqale phansi vele ngeke siqede nalo lolu hlelo, ngeke ize iyiqede ukuthi kuqalephi, yini eyenzeka, ziningi ama-incidents maningi. Njengoba ungibona nje mina ngicela nje ukukhuluma iqiniso, akekho umuntu ongakaze angishaye, alikho mhlampe akhona amajele engake wahamba, but konke okwenzekayo kumuntu odla isidakamizwa kuyenzeka. But ngalokho angisho ukuthi mhlampe ngifuna ukuthi abantu bangizwele, cha, uNkulunkulu kuphela othinta inhliziyo yomuntu ukuthi kube khona akubonayo ukuthi kuyisidingo empilweni yami akwenze. So nje I'm all about that. Noma ngabe ungibonaphi, wazi ukuthi this one ulethelwe ukukhuluma ngempilo yakho ukuze kusizakale iy'ngane ey'ngakangeni ey'dakamizweni, more especially zona ngoba lezi ey'phakathi siyancedana nazo ukuthi yiziphi iy'ndlela zokuphuma. Nosephumile-ke because yinde le ndlela, awuyeki ukubhema ama-drugs but uwabhema ngokungawabhemi because kunezinto ey'ningi ezenzekayo vele noma ungasabhemi. That's why you find it difficult ukuthi umuntu kuthiwa uyekile bese aphinde uyabuya. So I'm all about that. I'm only for 3 people, but laba besifona-ke uNkulunkulu ababekile empilweni yabo, abazali, umphakathi, osisi bethu, obhuti bethu esizalwa nabo, esingazalwa nabo, esikhule nabo, iy'hlobo zethu ngoba labo bantu guys, uma ngikhuluma iqiniso nje, lokho ngizohlala ngiki-implement, bahlukumezeka kakhulu kunathi. Ngiye ngithi mina i-slogan sami, akekho umuntu obhema ama-drugs ngaphezu komuntu ohlala nomuntu noma ozwana nomuntu noma ozala umuntu obhema ama-drugs. Angazi noma ngizoyisho kahle yini lento. Ngithi mina akekho umuntu odla isidakamizwa ngaphezu kwalo muntu osondelene nomuntu odla isidakamizwa ngoba ukulimala kwakhe akunayo i-healing ebonakalayo, akunaphilisi, akunamjovo, akuna-rehab khona ngaphandle kokuthi uNkulunkulu uthe angilethele lolu hlelo. Ngiyabadinga abazali, ngiyabadinga osisi bakhulume indlela abakhulume ngayo ngoba u-90% vele ulele lapha ekuthenini sithi sihambile thina siyosizakala but nani nisale nibe nihila. Uhila kanjani-ke uma uwumuntu olinyazwe umuntu onjalo? Number one, uhila ngokuthi kube khona indawo enjengalolu hlelo ozokwazi ukuthi ucele
noma okhulume kulona. It's either uthanda ukuvela kuzokwenzeka lokho, it's either uyathanda ukuvela kunankinga. But sizofuna ukuphole, indawo le yokuthi sizophola at the same time. Number two, sizokhulisana ngoba i-information onayo ngokuhlukumeza ingane yakho kunomama ogowa yona ngaleso sikhathi but okusakuncane kwakhe. So ukuzoshera noma ukukhomenta ngawe kuyakusiza lokho wena okokuqala ngoba kuklini ngaphakathi lakho. Number two, usiza umuntu lo okuzwayo ngoba mhlawumbe isimo abhekene naso sithi asicishe sifane nesakho. So ngiyambonga-ke guys ukuthi nibe uhlelo lalo mbukiso ongemkhulu nokho but ngoba wabantu ngiyazi mina ukuthi abantu bayayithanda into ezosiza umphakathi wabo kakhulu noma singayiziba nje but lento yokuthi impi enkulu ibhekene nabantu abasha and yonke into esibukayo iqala esidakamizweni noma ngabe kuthiwa yini noma ngabe kuthiwa yini guys. Isidakamizwa siyimpi ebekiwe ukuthi izobulala ibantu abasha ngoba kufuneka kahle kahle kuliwa nekusasa lesizwe sethu ngoba akekho udokotela wakusasa uma kushona mina. Uyabona nje mina I know ukuthi mhlawumbe ngabe ngiyi-soccer star abanye bayangazi, mhlawumbe ngidlabelela amathimu aphezulu because into engangiyiphiwe ibhola noma-ke mhlampe ngangingeke ngidlale but kukhona into engangizoyifundela ngibe yiyona. So uyabona ukuthi kwalimala i-future yami, kwalimala ney'fiso zabazali bami ukuthi mina ngingene ey'dakamizweni iminyaka emingaka ngizama ukuphuma ngingaphumi. Manje sengiyithola sengumuntu okwazi ukuhlala phansi akhulume ngempilo yakhe ukuze abanye bangangeni kuleli phutha noma kulo mgodi mina engangena kuwona. So it's all about that guys. Akukho okunye, siyashera isitori noma uyakhomenta ngesitori sakho, lokho kubaluleke kakhulu. Kukhona i-phone number, ama-email, uyasho ukuthi hey guys mina ngingathanda ukuthi ngizoshera isitori sami, ubuhlungu bami engibhekene nabo ngengane yami noma ngengane kasisi wami noma ngesihlobo sami ngoba akugcini ngokulimaza umuntu kuphela. Mina ngangena ama-drugs but kwalimala abantu abaningi of which I'm so touched because kunabantu like umzali wami, ubaba wami, mina ubaba wami guys kukhulu engingakusho ngayo but ngiyazi ukuthi la ekhona wahamba noma waye-proud ngesikhathi sokuhamba kwakhe ngokuthi I was off drugs ngaleso sikhathi but immediately ehamba ngabuyela kuma-drugs. So ziningi izinto engifuna ukuyishara guys ukuthi kwenzeka kanjani ama-triggers okungena kuma-drugs. Ungena kanjani umuntu omusha ama-drugs uze ubone ngathi ayisitayela uze ugcine-ke usufana nathi. So kuningi uNkulunkulu akubekile empilweni yami nemibuzo yenu ungayithanda futhi ukuthi mhlawumbe kukhona umbuzo ngesidakamizwa ofuna uku-understand-a ngiwushere ngiwu-implement-e ngiwuchaze ngoba mina la ngagogoda khona ngijwayele ukutshela abantu ukuthi mina anginayo i-degree. Mina i-degree yami it's about umuntu omusha ney'dakamizwa kuphela. Okunye kuyimfakela but la ngahlala khona isikhathi eside nempilo yami isey'dakamizweni nomuntu omusha. So ngiyakwazi ngiyangitshela abantu ukuthi mina umuntu ongazwana nami mesakhula ngabe unenhlanhla as much as phela izinto zempilo zingeke zifane noma ungeke ungene despite nje ukungeneni kuma-drugs but I can now manage ukuthi okay uyakhula lo, ikuphi la angafanele angene khona, ikuphi la angafanele angene khona, ikuphi la afanele angene khona. Umuntu omusha angakhula right kangangokuthi nje ngiyathoba kakhulu ukuthi uNkulunkulu enze lento ayenzile empilweni yami ukuthi angikhululele ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibe yisibonelo, ngibuyise ithemba nokuthi sizosizana ngoba mina angilutho ngaphandle kwenu mphakathi wethu and futhi nani uma ngingekho mina abantu abazokwazi ukuthi bani-understand. So okay siyazi Sifiso Somusa manje ngibona iy'nkombe nje engathi useyaqala yini sifonelane sikhulume sihlangane kube khona nje okwenzakalayo just ukuthi noma singeke sishintshe. Ngeke ngithi mina lento ifana nabantu neklasi, eklasini akuphasi noma kusuke kuyinhlanhla mekuphasa wonke umuntu. So njengoba siliqala lolu hlelo uma kusizakala abawu-2 uNkulunkulu ukhulumile ngama-family nawu-5 noma awu-6 noma awu-4 athi afuna asizakale ngempilo yami but kakhulu uma sithole nje oyedwa at least othe wazama ukubaleka
eseyibona ingozi wazama ukubaleka, noma emndenini sebeyibona ingozi, sakhuluma sahlela, safundisana nawo lowo mndeni ukuthi hhayi noma sekuwu-one no-two no-three, nisola ukuthi nokuthi nokuthi ngoba ngazi yonke into, imina owayiqala, imina owayenza. So nokuqala kwakhe ngiyakwazi, izinto ezazenzeka ngizenza mina ngidla idakamizwa ngiyazazi, lezi ezangilindele ukuthi ngize ngibe semgaqweni. So uhlelo nje lwalokho. Ngihlangana nomunye ubhuti nje izolo ngimshare le-story, uthi kumina yazi bhuti wami, siyabonga kakhulu and I was so touched ukuthi siyabonga kakhulu, yazi ukuthi abantu abanjengani bancane. Ngithi mina bancane kanjani mfana ngoba baningi abantu abaphuma ey'dakamizweni. Uthi hhayi ngiyakuzwa mina, inkinga esihlangabezana nayo siyabathola abantu abaphuma ey'dakamizweni but banalento yokuthi they fear ukukhuluma ngey'mpilo zabo ukuthi njengoba belishayiwe belimele, balinyazwa umphakathi sebeyakufihla lokho. Ngithi mina ayikho mina into engingayifihla, ayikho into mhlawumpe engingayiluza ukuthi ngifihle impilo yami ngoba uma ngifihla kukhona ingane yakamakhelwane noma esakhula engeke isizakale uma ngifihla la mina la ngidlule khona. So uthi kumina siyabonga kakhulu and I was so touched ngampela, uze uyathoba uthi nje bhuti wami engathi uNkulunkulu angakusiza, ungabe usabheke ngoku. So amagama anjalo ayasikhuthaza, ayangikhuthaza mina personally ukuthi lento uNkulunkulu ayibekile kumina ukuthi ngikhulume guys, noma ngabe yini, wonke umbuzo ongaba nawo, uma uthinta umuntu omusha nesidakamizwa, it's either a girl or a boy. Uma eseqala nje usumbona ukuthi uyabuza, siyaphendulana, siyabona ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi asizakale. Mina ngayinikela ngathi mina I can even be friends nabantu ababonayo kodwa ukuthi ayi le mpilo esiqalayo engathi iyabheda, because ngiyazi ukuthi kukhona abangakuthola kumina okwangilimaza mina ngagcina sengingenile ngenxa yokuthi wayengekho umuntu mina owayemngani wami, owaye-positive, owayebona impilo ngala mehlo okubona kude, you understand. So sinalento yokuthi uma sizwana nabantu sizwana nabantu nje abenza lento esiyifunayo. So but sasibona bona, mina ngifungxama ngangibona ukuthi ayi le mpilo engiyiphilayo ngeke engathi iya emgodini, but ngesimo sokuthi there was no one, ngangithi mengibuka around kube ukuthi ngi-addicted ngala, kube ukuthi there are not such people mhlampe engeke ngikhulume ngabo noma ngizwe ngabo ko-social media abakhuluma ngey'mpilo zabo ukuze kusizakale thina, mhlawumbe ngaba ngikho la. So uNkulunkulu nje kuningi akubekile, ngiyathanda ukukusho lokho ngoba akumina, as much as iminyaka enginayo, mina ngingacabanga ukuthi uhalf weminyaka yami ngayispenda kuma-drug, ngeke ngiqambe amanga, noma kwakungekho full time but uhalf weminyaka yami mase ngikhalkhuletha ngihlanganisa, uhalf wale minyaka enginayo ngawuspenda kuma-drugs, of which maningi amadolobha engiwahambile ngihlala khona. Emgaqweni-ke manje sekuwesi, ngiboshwa, kwenzeka lokhuya, ngiphuma emajele, ngintshontsha, kwenzeka lokhuya nokho ngishawa umphakathi. Kangangokuthi nje umphakathi wami mina wangasekhaya uyangazi. I just wish ukuthi one of the days kufike nje umuntu mhlawumbe abone umbukiso lo owayekhona mhlawumbe ngishawa noma owayengibona ngikhula, ukuze nizoyibona into engisho ukuthi angizenzi ngcono mina, ayikho into engingaze ngenziwe yona. Yabo lento ekuthiwa ukushawa kunalama-forum ashaya asemalokishini, mina yonke even ababeyiphethe bayangazi, ababeyiphethe i-forum bayangazi because ngangilo muntu nje okancane kancane uyashawa. Kunomfana nje kade ngimfonela izolo, ngisayikhumbula lento, uthi hheyi umanana lo oshawa njalo, uya-understand, and I was like hayi bo, ngathi wangidube ngokushawa. Yebo shuthi ngampela ngathi ngizoyixoxa lento ukuthi yazi guys, mina kunabantu engidume ngakhona ngokushawa, kunabantu engidume khona ngokutshontsha, kunabantu engidume khona ngokudlala ibhola. So yonke lento ikhande mina, hhayi ngoba futhi nakhona ngingcono, angizenzi ngcono nje nakancane but into yami isekutheni ngibe isibonelo kubantu abakhulayo abakangeni kule simo engingene kusona, nabaphakathi, nabasephumile, nemindeni-ke, ukuze si-understand-isane ukuthi i-recovery yosengenile ilele kakhulu kuthina. Lokho ngiyacela ukukubalula because isikhathi esiningi into ebuye eyenza kaningi kaningi nje ngibuyele ngi-relapse, lokho kuthiwa uku-relapse-a, it's because abantu engangibuyela kubona babengapholile. Abantu engangibuyela kubona sengingasawubheka umatrasi babengangamukeli, angiba-blame, it's because ngangibaphathe kabuhlungu. And ukuthemba umuntu, you can never just trust umuntu just overnight.
ukuthenjwa. Wathi omunye ubaba, ukuthemba kuyasetshenzeka, akuthengwa. Noma unganemali engakanani ukuze sikuthembe kufanele usisebenzele. We-understand? Uma ngenye typical example, asikwazi ukukuthemba ukuthi uzosiphatha kahle ungakaze usenzele lutho. Right, khona vele kuba amanga nje ulokhu usilusa uthi hayi ngizonenzela ukuthi ngivoteleni, but kahle kahle uthi uma usungenile kulokho kuphatha okufunayo, sibone ukuthi hayi lo muntu lezi zinto ayisho wayethenga shuthi siphume kuwena singene kwenye indawo. So akuthengwa ukuthemba umuntu, that's why akuthengwe kusoze wakuthemba wakuthenga ukuthenga umuntu. So ngisho njalo nje ngithi mina ngikhona nalolu hlelo lwethu sonke. Mina ngishawa abantu, ezinye zezinto eniy'bonayo kumina it's because ngashawa ngabantu ngenxa yedakamizwa, ngoba ngiyazi ukuthi kube ngangingawabhemi ama-drugs ngabe ngangenayo i-peer pressure yokufuna imali, yokufuna izinto. Uyabo leyo nto, nasemajele ngingene ngenxa yezidakamizwa, kuyiqiniso lokho. Akekho futhi umuntu namanje ngiyagaranta, mhlawumbe ungangifonela ungitshela ukuthi hhayi mina ngangena ngesimo esiwukuthi, if yayingekho i-substance abuse oyithathile noma ofuna ukuyoyithatha ungene ejele because uyazi ngizoyisho into eyi-secret. Yabo imali guys iyisidakamizwa nayo, but abantu they don't know that. Ngiyazi ngami. So wena ungalijustify icala lakho ukuthi hhayi mina ngangena nje ngifunela ukuthi, but ngilalela ngikutshela isidakamizwa i-root yakho konke ukungcola nokuboshwa nobugebengu noku-rape, yabo wonke lezi zinto esidila nazo manje eyi-high ezweni lethu, i-source yakhona isidakamizwa. Angekho umuntu okakhulu athi mina ngifuna ukuboshwa, athi mina ngifuna ukuya ejele, athi mina ngifuna ukubhema ama-drugs. No, akukaze kwenzeke kanjalo noma ngabe uzalwa ngayiphi indlela, but asikho isifiso esinjalo empilweni. So yonke lento esiyibonayo esilwa nayo it's because isidakamizwa guys kuyiqiniso lokho. So lolu hlelo nje guys olwethu, olwethu lolu hlelo, lokho ngeke ngiyeke ukusho, olwethu ukuthi sikhulisane ku-10 wabantu sithole noma oyedwa, at least-ke sizame ukujika indlela kulaba abasakhula ukuthi le ndlela abangangeni kuyo, and lokho kuzokwenza ukuthi ube khona nami ngibe khona ukuze sisizane siqhubeke siye phambili. Ongakangeni angabe sangena, ophakathi sizame indlela ukuthi aphume, nosephumile futhi sibambane ngezandla siyihambe le ndlela yokungabhemi, yokuba sober, ngoba yinde iyoze sifake egodini indlela yokuthi ube sober. Ngake ngasho once an addict will always be an addict emzimbeni wakho. That's why-ke ngithi mina umoya kaNkulunkulu uyadingeka ngoba miningi imimoya esiyithathayo uma sisuke sidle iy'dakamizwa. Lalela ukuthi ngikwenze ngithiphe i-example nje encane. Yazi uma ubhema ama-drugs ukuntshontsha usungakwazi but ukufundiswa isidakamizwa. Uma ubhema isidakamizwa ukubamba inkunzi usungakwazi but ukufundiswa isidakamizwa. So leyo moya leyo miningi uyithola ngomoya oyi-one. So njengoba ngithi mina siyalekelelana ngomoya kaNkulunkulu, siyakhulekisana, sisuke sivala imoya eminingi ngoba uyawuyeka ama-drugs manje, asithi unemoya wenye u-10 oyithole ngey'dakamizwa, uzoyeka lo wodwa wesidakamizwa, le u-9 uzoyishiya noma izophuma ngani yona, ngoba idinga umoya onamandla ozoyikhipha kuwena. And futhi-ke siyigade lento yokuthi noma ngabe usu-clean but imimoya ivele isuke ibaleke, iyahamba iguduze somewhere ibuye izo-check-a. So ukuhlala u-clean akuyona umsebenzi, it's a everyday job. Ukuhlala nje u-sober umsebenzi wehora nehora. Ngabe ngithole usuku nosuku but olukhulu usuku olukhulu ngoba kuningi okwenzeka osukwini. Uyazi ukuthi abantu besidakamizwa kanjani, abantu engingafanele, more especially the hard drugs, lama-drugs abalwa ngamagama akhona, otashi, cocaine, rock, uyabo lawo magama lawo lawo ma-drugs angasa-serious. Uyazi into ebukhuni ngawo lawo ukuthi akufanele udinwe kakhulu, akufanele ujabule kakhulu uma uwayekile, kodwa kufanele kube umuntu o-neutral. And awukwazi empilweni yakho nje uma uwumuntu awukwazi ukuhlale wena u-neutral, akukwazi kanjalo.
kuney'khathi la ezokwenza ukuthi ulokhuze udinwe kakhulu, kuney'khathi ezokwenza ukuthi ujabule kakhulu, kuney'khathi nje yabo amamu ufike engathi eyazi u-down-ile manje. So that's what triggers ukuthi sigcine sesibuyela. So lo moya lo engithi mina ngiyakhuleka, siyakhuleka for abantu abasha bonke le-three times of groups ongenile phakathi osephumile. It's because sizama ukuvala le moya le eseceleni enganakile eyama-triggers ukuthi sigcine sesiy'bona sesibuyele kuma-drugs. So lolu hlelo lethu guys olethu imibuzo yenu, ama-comment wenu, ukusubscribe kwenu yiko okuzokwenza ukuthi nithi menifuna ukuthi kwenzeke u-one no-two ngohlelo kwenzeke. Ngaphandle kwenu akwelutho. Lusayiqalela nje uhlelo luqala phansi, luqala nje nikhona. Enye into before ngikhohlwe, guys, yazi ngizonitshela sengiyaphuma kule nto yey'dakamizwa nje okwamanje. Ngifuna nje ukuthi ngiphe into encane before ngivale. Guys, ayikho into ebalulekile njengokuba khona ekuqaleni kwento noma ngabe yiphi. Ayikho into ebalulekile njengokuba khona ekuqaleni kwe-relationship noma ayikho into emnandi njengokuthi uthandane nomuntu wakho umazi eqala impilo yakhe enyusa eyaphezulu, because the more enyuka nayo the more ebona abanye abantu, but uba nayo into ethi ayingeke ube khona nje ngesikhathi ngiqala. Ngalokho ngizama ukuthi kuyo yonke into ekhona emhlabeni okulwela ukuthi into noma iqala uyithanda but iqala wenze sure ukuthi uba ingxenye yayo awuyibalekeli, because ukuqala kwayo uqala nawe and nawe uNkulunkulu usuke ukhona into azokwenzela yona noma azokubonelela ngayo ukuthi ube khona kusavuzanywa. Ungasiboni isitolo sesiphezulu seku-Coca-Cola usufuna ukuba yimenenja. Kunabantu bakhona noma ngabe kwenzekani enkampanini enkulu abangasoze baxoshwe because they were there inkampani iqala. Uma ucabanga kwenziwa yini ukuthi ubaba ethi esemdala nimbone sexhogela emsebenzini nize nisho ukuthi hayibo lo baba ngoba usemdala kahlali ngani manje, because inkampani abaphathi bayazi ukuthi ngaphandle kwalo baba ngabe le nkampani ayikho. So ngiyanxusa ukuthi yonke into empilweni uma iqala uzizwe ukuthi le ngeke, engathi kukhona ezokwenza emphakathini wethu, ibayiphathi nayo akukho okuzokulahlekela. Kunamandla nje ekubeni sentweni uma iqala ngoba ikhula nawe nawe uyayikhulisa ngoba la sithelelana amanzi. Uhlelo lwakho nami olwami olwabantu sonke ukuze ikusasa ley'mpilo zey'ngane zethu ne-future yethu nabazukulu bethu nalaba abangakafiki liqhakaze lingabe lisaba le ndlela eliyiyo manje. uNkulunkulu anibusise anibiyele wonke amabhathini asebenzayo, o-subscribe button, uyalayikha, uyafolowa, wenza nje konke lokhu okujwayele ukuthi ukucelwe kulezi iy'nhlelo ey'nkulu. uNkulunkulu anibusise anenzele kahle, anivikele nonke esisemkhulekweni wabantu abasha, abantu abakhulayo. Siyakhuleka njalo nje, mina I always dedicate myself ukukhulekela isizwe sethu because akwanele ukuthi usizakale mina kuphela. Ngiyafisa ukuthi lo musa uNkulunkulu awulethe empilweni yami nakwabanye ufinyelele. Umkhuleko wami nje iloyo guys ukuthi umusa wanele bani. So uNkulunkulu wami anenzele kahle lo musa owafinyelela kumina nakwabanye abantwana nakweminye imizi ufinyelele isikhathi singakabi late singakafani nami ngoba kumnandi ukukhuluma ngempilo yakho but sengenzela for nina, for umphakathi ukuthi ungahambi noma ungalimali lapho ngilimale khona. Amen.